namanje ke sisebusy nama limits. Ngifuna ukwenza ke manje ama limits angathi axakile impela kodwa ngifuna ukukhombisa ukuthi akumele abe inkinga. So kwenza ke manje i-limit uma we-x u-approacha u-0, i-limit ya x minus 2 times the absolute value ka-x over i-absolute value ka-x. I'm sure mawuqala nje uyaqala ukuthi manje yini i-absolute value ka-x, yini umehluko ngaphakathi kwalo x ne-absolute value ka-x. Asizama ukuyi-expanda ke le function abasinike yona sibone ukuthi singaphuma ne-limit ethini ukuze sibone ukuthi le absolute value ka-x iqondeni impela. Sizothi ke konke lokhu kusinika mhlawumbe sizothi thina u-L. Ebese ke uma siqhubeka sizothi i-limit uma u-x u-approacha u-0 usuka eceleni elipositive noma ngakwesokudla isandla kwegrafu u-x minus 2 times the absolute value ka-x over i-absolute value ka-x. Ebese ke sithi ke lana i-limit uma u-x u-approacha u-0 usuke kwicele eli-negative noma ngasokunxele isandla uma sithi ke x minus 2 absolute value ka-x futhi over absolute value ka-x. Ebese ke yabona ukuthi kumele u-L wethu uslo le equation le function nje bese siyenze yathi equal ml ukuthi umphumela wethu kuzomela ufane. So sike lana suka kuyicela elipositive sizothi ke i-limit ka-x usuka kwicele elipositive ka-x minus 2 absolute value ka-x over absolute value ka-x lokhu sizothi ke x minus 2x over x equals limit ka u-x uma approach u-0 kwicele elipositive. Ebese ke lo x minus 2x ubu negative x over positive x ebese ke siba no negative 1. I-limit yethu ku-x ma approach u-0 kwicele elipositive u-negative 1. Umphumela wethu lapho uma sehla ke siyala u-x approach u-0 kwicele usuka kwicele eli negative sizothi kulo x minus 2 absolute value ka-x over absolute value ka-x sizothi uma ucabanga kwigraph ngithi suka kwicele eli-negative noma suka ngako sokunxele isandla sisondela siya ku-0 uku-approach ngithi kusondela sisondela siya ku-0. Umphumela wethu ke lana sizothi mhlawumbe i-limit uma u-x approach u-0 kwicele eli-negative x minus 2 ebese minus x negative ebona ukuthi lo x wethu so negative absolute x lo seku negative x over nalana ngenzansi sizothi negative x nakhona bese ke siphuma nokuthi i-limit uma u-x u-approacha u-0 usuka kuhlangothi eli-negative uma substitute lo 0 plus 2 0 bese lana sizoba no 3x ebese lana sino negative x lokho kufana no negative 3
wa positive 3 times negative 1 u negative 3 logo. Yabona ukuthi uma sisuka kwicele elipositive sola negative 1, uma sisuka kwicele elinegative sola negative 3, ukuthi ama limits ethu awafani uma equation yethu positive noma negative. Awuthi ngeke ngithathe ke i-calculator yami ngibona ukuthi uma ngifaka le equation yami lapha yana bazonginika igraph enjani. Sithi ke x minus absolute x uthi ngibona ukuthi i-equation yethu bese divided by absolute x. Uthi ngizama ukunyusa khona nizobona sonke. Spa x minus 2 absolute x minus 2 absolute x nakho ke 2 times absolute value ka x sesibone ukuthi basikhiphela igraph enjani la. Nansi yabona ukuthi laba sifakele le positive nale negative bahlanganise ngoba phela nabo bayikhethele ama values abo ebese ba substitute kule equation ebese baphuma nomphumela obanike igraph eyile shape le oyibona la. Uma nawe une calculator ekwazi ukuveza ama graph unga practice ama limits ku calculator kubona ukuthi umphumela wakho ngakunika i-curve enjani ukuthi umphumela wakho yini loku practice ama limits ubona ukuthi yini i-relationship ubudlelwane phakathi kwawo lama limits osebenza ngawo. Nanko ke limits ubonile ukuthi i-calculator yethu sinike i-shape enjani kwi-graph. Wabona futhi nokuthi positive limit ka x minus 2 absolute x over absolute x isinika negative 1 i-negative value isinika negative 3. Asenze enye ke umunye umzekelo wama limits sibone. Limits cosine 5x over 2x uma u-x u-approacha u-0. Lana ke singathi siqale nje ngithi siyazi ukuthi i-limit uma u-x u-approacha u-0 i-limit ka sin x over x u-1 limit ka sin x over x u-1 uma u-x u-approacha u-0 ngithi ngakho siyabona ukuthi futhi lana ngakwesokunxeleke lokuhlaza kucishe kume ngeformat efana nalo sin x over x ukuthi sino sin 5x over 2x. Asibone thina singayenza ukuze sithole ngale format ukuze sithole umphumela wethu. Uma sithi u-a u-5x ebese sithi u-x u-a over 5 kusho ukuthi phela bese ke thina sifuna ukuthi i-limits uma u-x u-approacha u-0 suse u-a lo ukuthi ke u-a uma u-approacha u-0 i-limits u-a uma u-approacha u-0 i-limits ka sin a over 2a over 5 2 times a over 5 kufana lokho ne-limit uma u-a u-approacha u-0 ka sin a over 2 over 5a
ebese ke nanku 2/5 wethu asizama ukususa le 2/5 ukuze sikwazi ukuba nale format ethi sin x over x noma sin a over a ngoba sebenza no a la. So to get equal to 5/2 angithi siu invertile times I limits uma a approacha u0 ka sin times a over a. Yabona ke sinalo sin over x, sin times x over x noma sin times a over a, loko sithe kusinika bani kusinika u1. Ngakho ke sizoba nokuthi ke 5/2 times 1 kuyafanela lokho no 5/2. Uma uthi mhlambe sin 0.005 over 0.002 sibona ukuthi ngaphuma mhlambe nobani 2.5 yes asenze ukugcina ke ngiyathemba usuyafudumala imizwa yakho ngama limits nje besiloke siwenza. Sifuna ke i-limits uma x approacha u0 ya sin squared x over x squared. Nalo niyabona ukuthi cishe kufana nokuthi sin over x, sin times x over x ukuthi sino squared ke la. So ke i-limits uma x approach 0 ka sin x over x konke lokho squared ngithi ebese siyabona sinalo sin x over x osinika u1 ngithi sibonile eqaleni. Ngakho ke sizothi ke i-limit yako konke lokho i-limits ma x approach 0 sin over x over x ngisithe u1. Ngakho ke sizothi i-limit uma x approach 0 ka sin x over x squared ebese ke sithi siqala ngalokho kuphakathi la komagwegwethu siyazi ukuthi lokho kusinika u1 sibonile eqaleni. Kusinika u1 ngakho ke sizofaka u1 wethu la shothi limit yethu ke kuzoba 1. Nanko ke ama limits ethu kade siwenza